I-alarm lehewu, i-alarm lehewu. Vwawuzini, hawu vwawuzini, Uyopha, vwawuzini, yeyi vwawuzini, uyoza. Vwawuzini, hawu vwawuzini. Hayi, ngicabanga ukuthi i-right-ke le. Hey, kwanejoy nje la. Enzani amadoda? Senza i-soundtrack ye-alarm lokuvuka kehewu ekuseni. Umcharge malini mapentshisi? Hayi, lutho. Siyazenzela nje lento. Hey, wemapentshisi ocharge imali for izinto ezikanje. Ithalente lakho leli. Hawu, wangena uSathane waseGibhide negqomu, abantwana baka-Israyeli abeyilalelele amapiyano. Ugijimisa imali phambili, ingakho ungenamali nje. Ubani uthe anginamali? Oh, ngoba unemali, ngicela ungikhokhela loya 200 rand wami. Hawu, ngiyadlala hewuzini. Mapentshisi, bengisacela ungisendela le alarm ku WhatsApp. Ey, uyazi nje ngoba nixoxa nje, ngicabanga lento esho uMaxwell. Uqinisile, kuzomela ungikhokhele ithalente lami ndoda. Hawu, amasimba umuntu Maxwell uyazi. Hayi hayi hayi, mahe ungangibizi ngenhle mina. Uyindle Maxwell, pho uzokwenzani? Ozoyisholo la lonto. Phuma lapho kaDlamini khona uzobona. Jonga kwedini, ulikaka uyandiva? Sungizuma. Sungizuma. Ukuzuma kanjani kubele ukuwena ogade eqala? Cha khona sikincu, ubani obekubuzile? Hoza. Hey, kusaphi? Ngathini mina ngokulala kwami? Ha? Dlamini, nangu ogadla kuqala, bangeke ngimbuke mina. Plus Dlamini asikho kodwa kwakho. Hey, kusakho wena kusakwami la nime khona. Mina yazi bengithi mhlawumbe sesisegcekeni la kamakhelwane. Mhlawumbe kuzofanele ubiyele sibone igceke lakho ligcina kephi. Hey wena mdidi. Ungangitsheli ngenze nempilo yami yazi? Yabo Dlamini, kwayi wena ufuna ukumshaya, uyaphapha lo. Dlamini, ligcina kuphi igceke lakho? Ngicela ukuthi ungikhombise manje ngidonsele ngimbhonye. Hey, fusekani nina nobabili man. Yani nina Steph. Ngathi nginganibamba kanje. Nginithi saka. WeMaxwell. Uyakhumbula khanilo noMahewu uthe ngimfuseke thula sigenci. Uyakhumbula lisho njalo? Wabakaza manje. Oh, usukhohliwe. Hayi likhululeke. Impama ezokuhlaba ngama siphuma la kaDlamini. Iyona ezokukhumbuza. Oh, Dlamini mfethu uyamuzwa umapentshisi engisabisa. Hayibo. Ngihlangana laphi mina Maxwell? Maxwell angisiyo ubaba wakho mina. Ungahleki wena ngizokuphinda. Uphinde ba. Hey, ubafana bami bona manalwa. Uyabona manalwa. Into engonenza yona. Yena ngikhohlwa ngifile naso. Imina obamba i-charger kuqala. Unamanga sibamba umkanye. Intambo lo ibambile akuyona i-charger. Ngeke uze uchaje ngaphandle kwentambo so Hayi tetela. Tetela ma. Fusekani. Niyangezwa? Ngithi fusekani. Hambani le ndlu kaSanda njengamanje. Singenelani? Endlini kaSanda. Nizophuma la uma senizwana. Dlamini, yini i-toilet ngesipedi? Kinhlwana yaboyithumelo. Okay. Asilisebenzise emshweni. Okay. Ke kgopela ho ya ndlwaneng ya boithomelo. Yo, okusho ukuthi i-toilet ngesipedi indlu kaBoyithumelo. Ah, weDlamini, yini ukudla ngesipedi? Ke dijo. Awulisebenzise emshweni ngizwe Dlamini. Mphe dijo. Bana barata dijo. Hey Dlamini, uyayikhumbula le ngoma le yayithi Voroso ki voroso bana barata voroso umphe voroso voroso ah, voroso. Awu, Sadlala ipedi madoda. Hayi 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 hayi. Angilona ipedi mina ngumpedi. Wena ungathanda mase ngithi nali izulu. Hawu, ngeke ngibe nankinga ungibiza ngeheaven. Mama ngathi nayi inzule. Ngizakushaya Maxwell. Maxwell ngizokushaya. Eh ilwani, ilwani ngiyanithembisa nizolala lapho bafana bami. Asihamba mapetshisi. Ah, kodwa Dlamini mfethu, zonke izikole zinawo ama break. Kanti sesakho inini leswese ngempela? Mapetshisi. Ge o sa nyake go bolela Sepedi le nna, ke kgopela o tsamaye ka mo gae. Ngenze kanjani? Ngenze kanjani Maxwell? Ngishayile. Hawa Dlamini na ke go go mfethu mara o ka vula mo ke tswe maybe nka go kwa gabotse. Uthini Maxwell bathi? Awu, ukhuluma isipedi Dlamini, angimuzwa. Kodwa mina ngicabanga ukuthi uza kahle Dlamini. Phumula manje. Usho kanje? Ngiza kahle? Awu, uza kahle Dlamini. Uyabona isipedi oza ngaso? Uma ungahle uye uye kumvango, ngiyakutshela ungaqashwa ubheka. O nagana gore ke style, eh? Muvango o bolela Sevenda, a seng Sepedi. Eh. Yazi Dlamini, yazi ngabe ngcono ukhona ama subtitles ngoba angizwa lutho tu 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 tu. Tlogela. Tlogela dipetšisi. Ke tla ithuta ke inosi. Uthini uDlamini manje? Ke re hak. Hayi cha uhak ngiyawuzwa. Yazini Maxwell. Asenze ngathi sesiyazwana kuDlamini, khona sizophuma la. Hayi impela hayi. Akusanuki kahle nala. Maxwell, imina nawe la endlini. Uma uthi akusanuki kahle usho ukuthini? No, sengisholo ukuthi kuyashisa sijulukile akusanuki nje kahle la. Maxwell, uma ukuthi awusanuki kahle ngicela uyibale wedwa ungangibali mina. Nasi isilima bo. Maye ubiza bani isilima? Shaya phela. Qala wena. Dlamini, sacela usivulele sesisifundile isifundo Nkosi yami. Damn it. Akekho lo muntu. I-alarm lehe. I-alarm lehe. Awuvuka hewuzini. Awuvuka hewuzini. Hawu, hey. Ifede elisha madoda. Utheni webacabula? Ha? Ungizwe ngithini Dlamini? Webucks. Awuphinde lento oyishilo. Oh, man Dlamini. Awungizwanga kahle noma ungizwe kahle kodwa ufuna ngiphinde bese iyagcwala incwadi khona uzongibhonya. Baxobile ngithephi into oyishilo man. Hawu ngeke ngamane ngiphinde emuva. I-alarm lehe. I-alarm lehe. Hey, nginuka ishiphi la. Esikabani Maxwell? Uma usola mina yisho and wazi nami ukuthi ngisola wena. Hayi ke. Shuthi koze kuseke makhelwane solana ngoba nami ngiyakusola. Maxwell, unganginuka mina. Ngiyazazi izinto engizenza mengilele. Ungazongisanganela wena. Ngibukeka njengomuntu ohambe enuka abantu izinqa mina. Yeah. Kona impela mangikubuka ubukeka njengaye umuntu ohambe enuka abantu izinqa. Usungibani? Kwenzakalani la kaDlamini? Hawe Bucks, besisacela bandla usibizele uDlamini azosivulela. Umtshele ukuthi sesi right asisalo. Ungathi kade nilwa nje nje nje. No, besidlala besingadla. Xhawulanani ngibona ukuthi niyazwana. Hakanani. Hawu, for ini manje? Hayi yekani ke. Okay, woza koza. Maxwell, uzoya ngaka right nami ngiye ngaka right. All right. Hayi bo, wenzani manje? Buka sicishe siqabuzana. Wena nje uthi asiye ka right sobabili. Maxwell, uright wakho nawo ngala, owami nawo ngala. Bekufanele ucacise ukuthi ngiye ka right wami nawe uya ka right wakho. Uyokwenzani ko right babantu uye ku right wakho? Yazi ubu ne common sense ubuzoyi understand lento. Mahe ufuna ukuthini ngami? This is why I'm recording. Ngizobonisa uDlamini le video. Bucks. Bucks. Besidlala. Sidlala. Qhubekani ke ndlala. Hawu Bucks. Bucks man. Aw, hey. Sawubona Dlamini. Ah, dumela ngubane, ukayi ngwaneso. Aw, hey, okay. Engathi yasiza le dispatch. Okay, Maxwell, yazi asenze njani? Asikubeke eceleni ukungazwani kwethu. Bese kwayikhona sesingazwani nje bekwenze njani? Mina Maxwell anginankinga nawe. Yazi nami mfethu Mahewu anginawo nencane inkinga nawe. Yazi enze njani? Shatha nayi intambo ucharge ifoni one khona sofonela uDlamini. Good plan. Good plan. Shaye, shaye Maxwell, wasifasa ngenyoka ulishaye. Maye mfethu ukuthi ngathuse ngenyoka akusho ukuthi ngizongumngane zonke inyoka man. Bathi Maxwell, makuthi unazo izihlungu ngeke uzufa nikushaya soyishaye. Maye mfethu akusiyona inganekwane le mpilo ngempela ungazokudakelwa mina. Hey, ungathi ngikudakelwa wena. Hayi mana mana Maxwell. Asinalo isodwa, asina nanansi inyoka. Okay, asithole ushibhoshi. Sowenzani shibhoshi? Isibethe seshibhoshi sayidakwa inyoka mfethu. Mana-ke Maxwell, ukhona yena oseke wayihogelisa ishibhoshi yadakwa or wabona ngale wathwasa ngayo ukuthi ushibhoshi yadakwani? Maye mfethu ngathi uyanginayina-ke manje. Yini nina? Namanje nisaya lapho ngaphakathi. Dlamini kunenyoka lana. Iyona lesi esiqathile bese si-right thina. Inyoka. Ikephi lo nyoka? Dlamini lapho umnyango. Lena. Yona nyoka le. Yithoyizi leli. Hey, hey. Hey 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 ini. Wena uyisitididi ubungaboni ukuthi ithoyizi leli. Maye mfethu ubiza bani isitititi? Uyisona bhuti. No la la la. Ngoba niyadakwa. Kune kunebhakede elisekhoneni elingezansi kwendlu. Chamani lapho. Ukudla khona? Ukudla kunesinkwa nejuice kuleli khona elingenhla. Idlani nilale. Dlamini ubuyislanile le. Yabo, ngiyachama la unga unga ungangibuki. Ukuze ngikubuye nje ngixakwe yini kodwa. Hayi bese ngisho nje. Usho ini? Inkinga yakho uyaphapha wena. Ubani uphaphama hewu? Manje vele iqanda alizizwa umlomo. Kanti nedidi nalo lizizwa. Maye mfethu ubiza bani ngedidi? Wena ubiza bani qaqa? Hey, fusa ngani na man? Maxwell. Maxwell. When you wake up today, please don't speak lies. I know I have to. Indaba ngitheni? Hayi, uyamangaza Maxwell, shame. Mahewu ngitheni? Yey niyahleka kumnandi lapho. Yini unomona yini Dlamini? Impela. Ulondo uDlamini. Hayi. Uhleke madoda baba ukuthi seniyazwana. Dlamini besacela usivulela ngiphiswa ukuchama. Hayi nami ligcwele ibhakede lakho. Ubani ke ozoyaqala phakathi kwenu nobabili njengoba nithi niphisiwe nobabili? Hayi, ngoba mina ngizoshaya unumber 2 qala Maxwell. Okay, sharp. Nina na. Hayi, buye ngazi ukuthi seniyazwana manje, okuyinto enhle leyo. Hayi, kodwa umuntu ngathi ubesejele la. Kodwa ke iqondane kahle lento senze yona uM engene night shift. Umuntu akagoduka uM ezongifica ngisendlini. Hayi, nami. Nawe ini wena? Akunamuntu okulindile wena lapha. Dlamini, wrong. Yeah, wrong. Awu beke ngiyadlala. Hey, wayithenga le plan yokuthi sesiyazwana. Hey, bekusangihleke la ethi khona awunamuntu ekhaya. Ngathi mahew no. Awu sanibona bobhuti. Awu molo Queen the Goose. Awu ngiyabonga Nkosi yami ngokuthi ningilalisele uDlamini njengoba bade ngenkonzweni. Eh? Mana ke mana makhuzwayo. uDlamini uthe kwena bese umlalisa yithini? Awu, lo mlisa uzivalele la ngoba efuna simlalise. Eh, usho njalo ukuthi nini nimlalisile. Hawu leli didi. Ubani ididi? We baba, naba belaba bekubiza ngento yokuhlala phansi. Hey, ngane zakwethu. Hey, mina ngikhathele ukukhuluma isisuthu sikaDlamini manje. Hey. Ningcono nina. Mina uDlamini ungiculisa isipedi. Ungcono wena amapentshisi. Mina ukhuluma sona kuphela. Mengithi angimuzwa athi Muzulu. Ngingcono mina. Hey, wena uyawazi ucula ngesipedi. Hey, umuntu esho ngohahle hoko usuku lonke yabo nje namhlanje ngivuke ngiphethwe amathansela. Hey, ningcono nini? Eyokwami. Mpitse makhuzwayo. Makhuzwayo mpitse ka lebitso la ka. Mpitse makhuzwayo. Mpitse makhuzwayo. Makhuzwayo, okwakho kunjani? Hey, hey, andifuni nokwazi. Mpitse makhuzwayo. Makhuzwayo mpitse ka lebitso la ka. Mpitse makhuzwayo. Mpitse makhuzwayo. Mpitse. Mpitse. Hey, hey, Dlamini man, hayi hayi. Dileka. Hawu. Yini manje makhuzwayo? Yini? Hayi, ngiyabona makhuzwayo. Makhuzwayo.